ukuminza kuyisimo esiphuthumayo sezokwelapha. Futhi, uma ungaphatheki ngokuphuthumayo, kuzoholela ekumeni kwenhliziyo. Futhi ukuminza kungenye yezimbangela ezibalulekile noma ezivame kakhulu zokuma kwenhliziyo ezinganeni, kodwa akugcini nje ezinganeni kuphela. Ngisho nabantu abadala abaningi baphinde bafe ngenxa yokuminza. Ngakho-ke yini ukuminza? Kuyisithiyo empompini yomoya ebizwa nangokuthi i-trachea esivela entweni engaphandle, mhlawumbe amathoyizi noma mhlawumbe ucezu lokudla. Futhi uma kwenzeka umoyampilo awungeni emzimbeni futhi isiguli siya ekumeni kwenhliziyo, kungenzeka kube nokuminza okuyingxenye noma ukuminza okuphelele. Uma ukuminza okuyingxenye kwenzeka, ingxenye kuphela yempompi yomoya evinjiwe. Futhi umuntu uyakwazi ukukhwehlela, umuntu uyakwazi ukwenza umsindo othile. Futhi ngaleso sikhathi udinga ukumkhuthaza ukuba akhwehlele. Futhi umzimba wangaphandle ungase ukhishwe futhi uphume. Kodwa uma ukuminza okuyingxenye kuguquka kube ukuminza okuphelele, lokho kusho ukuthi yonke impompi yomoya ivinjiwe ngokuphelele. Akukho okunye okungena emzimbeni wakhe. Ngaleso sikhathi akukho msindo, futhi akukho ukukhwehlela. Indlela kuphela ongayazi ukuthi kukhona okuthiwa uphawu olujwayelekile lokuminza, lapho isiguli noma umuntu ezobamba intamo yakhe kanje. Futhi ngalokhu uzokwazi ukuthi isiguli siyaminza. Ngakho-ke uma kunjalo, ukuphela kwento engasindisa impilo yakhe, into ebizwa ngokuthi i-Heimlich maneuver, ihlukile kubantu abadala nezingane. Yilokho engizokukhombisa khona namusha. Ngakho-ke lokhu indlela yokwenza i-Heimlich maneuver. Uma umuntu omdala eminyene uzoba nophawu olujwayelekile lokuminza, uzobamba izandla zombili entanyeni yakhe futhi ngeke akwazi ukwenza umsindo. Ngakho-ke udinga ukubeka izandla zakho zombili emzimbeni wakhe, futhi udinga ukwenza isibhakela, bese ubeka izandla zakho ngaphansi kwe-ribcage, ngaphezulu kwenkinobho yesisu, futhi udinga ukunikeza umfutho omuhle wesisu, okubizwa nangokuthi i-Heimlich maneuver, lapho udonsa khona, ngaphakathi naphakade kanje, izikhathi ezinhlanu. 1, 2, 3, 4, 5. Uma kukhona ukuxoshwa, khona-ke umzimba wangaphandle uzophuma, uzothola ukukhululeka kokuminyanisa. Kodwa noma kunjalo, uma ukuminyanisa kuqhubeka, ongakwenza ukuthi ungaqhubeka nokuhlohla okuhlanu emuva. Okukodwa, okubili, okuthathu, okune, okuhlanu, kanje. Futhi qhubeka nokukuphinda kuze kuphume umzimba wangaphandle kweyakhe.